Thokozani bogogo nomkhulu, Thokozani Makhehla, Thokozani izalukazi, igama uvusi Mabunda, umhlabe uMabunda omuhla kacala umuntu ubheka bonke abamcalayo. Le ingoma yeza TV mangabe usanda kusijoyina nawe osubscribe siyabonga ukuthi nawe uyingxenye yalolu hlelo. Bafethu namhlanje sikhuluma ngendaba ejule kakhulu. Abantu bayahamba bayothwasa babuye izinto zivaleke kuvele kuthuleke nje. Umuntu uthwasela isithunywa izinto zivele zithuleke nje, kuthuleke kungenzeki lutho. Esikhathini esiningi uma izinto ezinjengalezi zenzeka, umuntu uyahamba abuye athwase unyaka noma izinyanga, abuye athi angabuya first week abuye ngayo izinto zenzeka, uyangena abantu bayangena ahlole ayenze yonke into ekumele ayenze, kodwa bese izinto zijike ziyavaleka futhi. Lokho kubangelwa yini? Nangaphandle kokuthi laphayana ekuthwaseni kwakho kukhona abakwenzile, angeke ngathi kukhona kusuke khona abakwenzile ngoba ngisuke angazi ukuthi kusuke kwenzakala. So esikhathini esiningi uthola ukuthi wena uma uthwasile izinto zakho zajike zavaleka, kubalekile ukuthi uphinde ucheck umsamo wakho, ngoba uma ungachecka umsamo wakho uyothola ukuthi kukhona amadlozi asalele emuva bese ajika ayakuvalela kiloko osowubhizi ngako, noma kuba nokuthi isithunywa sakho nedlozi lakho lobungoma noma lobunyanga ziyaphikisana, kuyaliwa. So uma kwenzeka lokho uzothola ukuthi esigodlweni sakho noma eladini lakho emakhosini akwenzeki lutho, akukho umuntu ongenayo, akwenzeki lutho. Nanoma ungathi uyasebenza imali ayihlali, mawusebenza umuntu uyafika nemali eshodayo umsiza ngoba naku ufuna ukusiza umuntu, umsebenzi wakho ukusiza abantu bese abantu babuya bangalethi imali yakho futhi. Lokho kusuke kubangelwa ukuthi umsamo wakho usuke ungekho clean. Yebo uhambile wayothwasa wathwasela lelo dlozi lelo, then mawuceda lapho makhosi mawuceda lapho idlozi lakho mawuceda ukuthwasela isithunywa sakho naso wasiphethela konke, masofika wena isithunywa sibe nenkinga yokuthi wena ngathi awusinakile, noma mhlambe idlozi lakho libe nenkinga yokuthi wena awunakile ubudlozi bakho, noma mhlambe ubungoma bakho unake kakhulu into zesithunywa, into zemimoya. So thola umuntu nanoma ungeke uye kugobela wakho, ngoba uma uzobela kugobela wakho usenokutshela ukuthi yonke into right, mhlambe lapha ejardini kukhona izinto ezingekho right. Thola omunye umuntu ongaze umthembe, hamba uyohlola kuye, ngoba uzothola ukuthi izinto zakho zimoshe kanje bese ublame ugobela, ublame mhlambe ukuthi bakushodisele lapha bakushodise khona, bashodise ngomndawo, bashodisa ngomndiki, bashodisa ngani. Umsamo wakho ubalulekile nawo, kodwa into engizama ukuyisho ukuthi idlozi nesithunywa ziyakwazi ukuthi zibe nempikiswano, zingaboni ngasolinye, ngoba wena uma uthwasa zoyithula lezo zinto lezo, and then bese ke nabo bafuna isikhathi sabo esanele. So esikhathini esiningi sababona abantu abanobunyanga noma mhlambe ubungoma nemimoya mhlambe yesithunywa yokuprofita. Lo muntu during the week ubusy ngobungoma bakhe, ubusy ngemeet, bese ke Sunday uyahamba uya enkonzweni. Uma kufika umuntu kumele amkhulekele during the week uyamkhulekela. So yizo izinto ezenzakalayo lezo. Zama ukuthi ubalance idlozi nesithunywa, uzibalance zoyi2 kakhulu. Isithunywa sisebenza iwasho zingasebenza during the week, it's fine, kodwa ke kubalekile ukuthi nanoma mhlambe ungaba nemvunulo yakho yasebungomeni nemvunulo yakho yasesithunyweni, zama ukuthi ubalansise lezo zinto lezo imvunulo lezo, ngoba uma idlozi nesithunywa masezidonsisana angeke usathanda, kungavele kubhoboke ipipe, if lihamba ngaphansi endlini livele libhoboke ipipe, thuli fridge, thuli TV, gate lingasavuleki, yonke into emsebenzini bakuphi inkinga, ngoba lezi zinto ziyadonsisana. Ngoba yebo uthwasile khona ungaqina wena uthi no mina ngithwasile, kodwa ukuthwasa kwakho kuyakudingeka ukuthi uloku update. Fana ukuthi uhambile wayithatha ubungoma, masoceda ukuthatha ubungoma bakho every
every weekend wena uyahamba uyogida uyemgidini uyahamba uyogida emgidini kodwa enkonzweni awuyi uzoba neproblem ngoba isithunywa sakho sizoba nejealous sizoba nomona ukuthi nathi sikhona kodwa awusithathi serious. So uma uhamba uya emgidini Saturday then Sunday hamba uye enkonzweni eZayoni or wherever epostole la umoya wakho ukuholela khona, so izinto zakho zizokwazi zihlale kahle. Into engizama ukuyisho lana ukuthi kubalekile ukuthi obalansise izinto zakho, balansise idlozi lakho nesithunywa sakho ngoba uma seziqala zicabana zodwa angeke usajabula, angeke kube mnandi futhi kufana nokuthi awuthwasanga, kufana nokuthi kusamele uyothwasa futhi. Kodwa into engalunga leyo, zama ukuthi uphahle, ucele, uncenge, uphahla for 3 days, uhamba uya esigangeni uphahle for 3 days, uphahle usho ukuthi ngikwenzile konke ebekumele ngikwenze, ngakwenza ngathwasa, ngathatha isithunywa, ngathatha konke, ngivumile konke, akukho engikwalile. Then ngaloko for 3 days leyo uthatha izibani zakho ophume nazo esithunyweni sakho, uthathe zona, uthathe yonke imvunulo yakho, uhambe uye esigangeni, ufike uphahle, uthi ungaphahla bese ubuyele endlini uphahle futhi, ubuyele esigangeni ngakusasa uphahle for 3 days endlini nasesigangeni, endlini nasesigangeni, endlini nasesigangeni, kodwa uqala esigangeni bese ubuye endlini. Lokho wenzelani? Wenzela ukuthi uqinisekise edlozini ukuthi uvumile wena, awalanga lutho, yonke into abathe bayifuna kuwe wayivuma. So manje ke bona mababambisane bahlalisane kahle kilo msebenzi abakuphe wona ngoba lo msebenzi abakuphe wona ubalulekile empilweni yakho as much as ubalulekile kubo. Mina ngitholakala eJimmiston eGoli kule number yaka 084 972 9634 084 972 9634 eJimmiston eGoli. Thokozani.